Thokozani Sambra Ndumelanga Bshini endalo bulisa inyanga yompedi umkhuluti ngise Johannesburg South la ngikhona mayibabo ngise Johannesburg CBD ngaphakathi no Johannesburg South ngise Johannesburg Dala Johannesburg South udala ngise Marshall Street 131 Sheriff House ilangi sebenzela khona ilangi ivula into zabantu khona nezakho izinto ngiyozivula khona la nezakho izinto ngiyozivula khona la uyojika futhi uze nabanye futhi abantu futhi abawu4 ubalethe khona la uze futhi nabanye futhi abantu abawu4 abanye ubalethe khona la ngilo ngihleli khona la ungizele futhi ne10 more abantu futhi ngilo ngihleli khona la why uyokwenza njalo uyokwenza njalo ngoba ubone imisebenzi yalesi sigodlo lesi sigodlo semihlola you know le temple enyanga yompedi temple enyemhlola is a temple of miracles. I am not lying to you. I'm not buying your face. Ngutshela amaqiniso. Wena umuntu osemakhaya, I'll keep on addressing this. Udinga ukubhulelwa, udinga ukuphakamiswa, udinga ukuthwaliswa. Yebo gogo. Udinto zakho zikhanye. Yabhodla inyanga madoda. Azi makubhodla inyanga. Kunenyanga ebhodlayo uza ukuthi hayi lezithi ebhodla njamanga yabona thina sibhodla smooth phela umubhodla njengomkhuthu ubhodla imali yabona awubhodli nje awubhodli njala awubhodli nje awumadoda yebo gogo bakuthi kuyinjabulo enkulu ukuthi ngikhulume nawe yazi angizungitshela manga yazi kuyinjabulo enkulu ukuthi ngikhulume nawe bana babantwana bethonga la lesigodlo lesi ngiyathwalisa ngiphakamisa abantu vulo into zabantu ngenza zonke lemisebenzi niyazi ukuthi ngidume ngayo lo msebenzi okuvula inhlanhla zabantu ukuphakamisa abantu yokwenza ukuthi abantu babe nezimali angiyali mina ukuthi inyanga ezinye at some point angeke ngize ngithi mangisonga size bonke abantu and nami kunzise ubuhlungu lokho ukuthi abanye abantu kusuke kuyini uma bangasizakali kodwa 90% yabantu abeza la ekhaya you will never ubuyele emuva kungabi into eshintsha phezulu impilo yakho kunabantu abazala ekhaya bangazi ngisho nobaba ababazalayo uma usuka la ekhaya ubaba wakho umyazi from that day kunabantu abezala ekhaya bangazazi ukuthi bangobani kodwa uma esuka la umuntu ezazi ukuthi ngubani mina umuntu ezazi ukuthi mina ngukhumalo noma mina ngubani mina ngumntungwa ngumakeza ngubisi mina umuntu azazi ukuthi yena ubani kunabanye abantu akazazi nokuthi umuntu wakabani mina kunabantu abambulelwa ngisho nezibongo zakubo nokuthi umufuna abakini hoya kuphi umuntu afike la kuHadebe engazazi ukuthi umuntu ubhungani umakhulukhulu idonga lomona umuntu angazazi ukuthi yena ubani God umuntu esuka la ezazi ukuthi mina ngumthunzwe entaba nguHadebe ngubhungani ngumakhulukhulu ezazi umuntu manje namhlanje ngikho lapho ngilamda kababa kunabanye abantu abaphila empilweni yethu yanamhlanje obasiphila sonke but inkinga ukuthi banenkinga inkinga enjani ekhehla lamakhehla izinto zabo zivalelekile mkhuloti uthini what are you mean trying to imply what are you mean trying to say kunabantu indlela zabo zivalekile uyazi zivalekile izinto uthi eMozambique mufike eMozambique uthi uzwe khona ukuthiwa kuthwaliswa ngqono kunomkhuloti mhlawumbe umkhuloti bathwala eMozambique kanti uzitshela amanga uhamba ugijima eMozambique wafika eMozambique uthola inyanga uma umuntu oyindoda lenyanga leya wena uthi ufuna usizo athi kuwena mina ngidura ngifana nabantu abasegoli la usuka kubona nginikeze nje 30,000 ube 30,000 pounds umcela 30,000 pounds athi kuwena khumula impahla wena uthi inyanga yogeza umuthi inyanga yogeza inyanga igcabi athi khumula impahla kodwa khumula impahla ubhekele ngicela kubheka le ikushaya ngesende emuva indoda enye ishaya wena futhi indoda ngasemuva futhi usathi uthi hey madoda hey ngizwile naseMozambique akukho right ake ngihambe ngiyofuna ubani ngizwile bathu khona eAngola usabathi uyagijima umuntu esifazana uyaAngola umufika lapho ukuthi lesithwalo lesi njengoba usithathile kuyomela ukuthi sikulale siwu2 njengoba usibona kuyimi nethwasa lami yena kumele icale mina namhlanje lala nami kusasa la nethwasa lami ikushaya inyanga ikushaya ithwasa kusasa uma ubuya la ubuya nezifo ezinkulu kune HIV and AIDS nokuthi uphethwe yini awuzazi usuhlala ushiya thina ohotisi la ugijimela nje into ongazazi le kude emazweni angaphandle ongawazi ushiya thina sila ohoti Umunye umuntu avele nje agijima eNgorongoza mifike eNgorongoza bafike bethi kuyena la kuthwala imali
uthola imahhala athi yena bathi ngena kule ndlu le umuntu angene kule ndlu le micede ungena kule ndlu le bathi khuluma konke okufunayo ufike ukhuluma konke okufunayo micede uphuma bathi kuwe njengoba uyazi ukuthi uthola imahhala ucedile ke manje njengoba ucedile siyayehla manje siyale uyogeza ufike emfeni ufike ngicela ugeze emfeni bathi kuwe no kulungileke usungabuyele emuva uyazi ukuthi from namhlanje awusali nomuntu esifazane unyaka nonyaka uyangcaba yithwalo zakhona abadume ngazo uma sitshela abantu ukuthi uma uzothwala umhlabela wakho imali yakho why ukuthwala mkhulu kungasimahala ingoba umhlabela wakho senza ukuthi uhlabele ngemali yakho hayi ukuthi kusasa kube kuyikuthi kunabantu abafaka inxa yakho yathuke kindoda ngimtshela ngithi kuyena wena kumele ngithwale wena wathi mkhulu kungani ngathi no wena kumele uphakanyiswe iphakamo zikhona from 20,000 ukuya phezulu ungathwali ngoba kukaningi uzama ukuthwala usumoshiwe wathi maye mkhulu mina ngisafuna ukuthwala ngamiyeka ngathi uyabona uma uhamba uyothwala uhambile umuye enyambane uma ufika uyothwala ufika umela kunomuzi wakhona uba neflag elimhlophe uma ufike lapho bathi no inyanga ikhona ukuthi isentabeni siyokhuluma nayo kuyimahala free of charge uma bayenyangene entabeni baphinde futhi babuye imizi yakhona labantu asenzela inyanga zalenyambane kune flag eliwhite labonisa ukuthi umuze la yila kona uthola angazothi sisebenzise inyanga noma ngizothi yini liyahamba likhehla libuye kodwa kubuya lithi no bathi ungahlala la 7 days ungadla ukudla ungaphuza amanzi kumele uhlale la uyophuza amanzi ngelanga lezabusuyelwe bufika lo uphuza amanzi kodwa ufika wathi ngena kule ndlu le entabeni ngicela ngena kule ndlu leyo kuma into zakho nezamasiko akhona iziwayo lamasiko umceda kwenziwa uphume umceda kuphuma bathi kuwe angithi njengobuze la we need you to come next year ngemali engange 30,000 uzoyibhatala each and every year kodwa for this year ubhatala lutho kodwa mufike endlini mntaka baba uyothola ingane zakho zifile uthole ukuthiwa umuzi wakho ushe wonke phu then leyo mali leyo iyokwenzelana pho manje ngoba abantu bakithi nabayathanda into esnacks engenamsebenzi izinto engenani kunabanye abantu abathwele kodwa umuntu umethwele la esiswini la kuyisigodi inyoka yaphuma yangena inyoka yaphuma yangena omunye ngabuza ukuthi uphila kahle ngoba yisithwalo phela leyo nto leyo kunabanye abafazi banenyoka abafazi iyaphuma ngaphansi iyangena iyaphuma ngaphansi iyangena ayifune indoda once uma uyindoda wangena ngaphansi la uyafa uma sithicha into efana lesingomkhulu uthi it's wrong kumele sithi kuwena khama uzothwala free mamesha kwabani uthwala kubani free kanjani futhi mina kumina ukuthwala free akuthwala nje free forget and it is something of it will never happen in 30 years coming it will never happen kungani ngoba mina into ngiyabhadalela nginikwe into njengoba kuyimanje itopic engiphethe itopic yokuthiwa indlela ziyakhanya Indian Isiwasho undlela ziyakhanya Indian Isiwasho lesiwasho lesi ngisibhadalele kuze lesiwasho lesi ngikwazi ukuthi ngisithakelwe ngisinikwe uma umuntu ozazi ukuthi indlela zakho zimnyama indlela zakho zivalekile kunabanye abantu kuvaleke abafazini kuvaleke emsebenzini kuvaleke ekhaya kuvaleke kubusiness yakho kuvaleke ngisho nemali yakho ye350 le government imela ikhiphe ivalekile i350 le yamahala le ethola yibo bonke abantu emhlabeni wena kuwena ivalekile ayitholakala abantu sebayithola imali zabo maba ngomsebenzi lo ukuthiwa ngeCovid-19 by time ukuthiwa ngeCovid abantu abaretrenchwe but wena manje awukatholi lamsami yakho wena kwinamhlanje awukatholi ngisho nix awukatholi nix but uhleli kuphela okwakho uyifan yaka YouTube zonke inyanga yazilandelela futhi uyakhomenta mkhuloti inyanga yami baba uye futhi baba udokotela nyanga enkulu ngihamba nawe ekhehla kudlala mabalengwe nyanga enkulu yaseAfrika uzuphela ngisho namagama ongathi uyakhuluma uye kukhehlelezi awukhehlela amakhehla nyanga enkulu madoda yethu uye futhi kwenye inyanga futhi ubuyele futhi kumina mkhuloti I so wish to see you one day but you are sitting at home like this
relaxing, there's nothing of which you are doing. Then you say impilo yakho imnyama. Impilo yakho imnyama uma kwenze njani? Uma uhleli kuphela. Thina impilo yomuntu omnyama sibona umuntu akho nami efollow line ezongena esigodlweni. Uma impilo yomuntu omnyama umuntu ufika phaki afaki order lakhe, simthumela imithi yakhe, use Cape Town, use KZN, use Durban, simfakile order lakhe. Umuntu okufonela kubuza ukuthi mkhulu uyayithumela imithi na? Umuntu akubuze lo mbuzo leyo. West Africa kuyimanje, ubani ongazi ukuthi kunama courier companies, kunama RMX, kuno DH, kune DHL, kune Postnet, kuno Peppy Pexi, the one of which I'm using. Kodwa kunabantu abayenza ngathi lezo zinto lezo abazazi. Umuntu ngeke azathi mkhulu bengicela ukuthi ungithumele umuthi. Ngicela ungithumele umuthi, ngicela ungithumela uNdlela Ziyakhanya Indian Isiwasho. Angeke umuntu azayenza into leyo. Umuntu uzovele nje angibuze nje into ephuma endlele mkhulu uyathumela amaphasela eKZN ngithi yebo. Ungangithumela mkhulu? Ngithi yebo singakuthumela. Okay mkhulu no. No manje mkhulu manje kumele ngenze njani? Umuntu akazi ukuthi ubumthumela kumele afake imali yakhe. Mina imali yomuntu bakwethu angincengi. Nginyanga leyo nginenkinga. Angikwaze ukuthi ngithi yebo khehla faka imali into edinga usizo la wena. uNdlela Ziyakhanya Indian Isiwasho idinga wena muntu othi mina into zami zivalekile, awubone lutho, awuthandeki abafazini, awufuna amadoda, awufuna abafazi. uNdlela Ziyakhanya Indian Isiwasho udinga wena. uNdlela Ziyakhanya Indian Isiwasho lomlotha lo umlotha wase India ngawuthatha khona mntaka baba. Uma uqeda lo mlotha lo unemithi yakona elumbe nayo. I won't lie to you. Lesiwasho lesi uma uzosebenzisa ngifuna uma ufika naso endlini usiphahlele usibike. Kungani usiphahlele? Ngoba la kumixwe imithi yezinyanga ezingafani nemihlaba engafani. I repeat again. Kumixwe imithi yezinyanga, amakhosi izinyanga omkhuluti abangafani. Kunenyanga enye ngenze lesiwasho lesi. Then uma ufika endlini engimise lesiwasho lesi, izandla zombili ehlangene la nemihlaba embili ehlangene la, akimina ngedwa. Bika lesiwasho lesi emathungeni akini. Uma uqeda usithole. uNdlela Ziyakhanya Indian Isiwasho ubiza nje imali engange 500 rands. 500 rands uthola isiwasho sakho. And musa lento la ukuthi ube nenhliziyo embi. Uma unendoda yakho ehlele endlini unesiwasho lesi, qaphunela ubaba, ugeze naye baba, ungagezi wedwa. Lesi siwasho lesi uma usikhanyisa uyasikhanyisa. Uma ugeza ngalesiwasho lesi ugeza ngaso bese ufaka ubisi nje, cup yobisi emanzini akho. Uqela Indlela Ziyakhanya Isiwasho uthi avula into zakho, akhanyisa into zakho, uye phambili uye kuphi, ufuthe ngalesiwasho lesi. Uyakhetha ugeza ufuthe 3 days in a week. 3 days in a week. Uma ukwazi ungayenza amalanga abo 5, kodwa minimum required 3 days in a week. Thatha nje i-teaspoon bese uyafutha. Uma uqeda ugeze. Lesiwasho mkhulu njengoba sinje sibiza malini? Sibiza nje imali engange 500 rands. 500 rands wena muntu ongathandeki, wena muntu ongenasithunzi, wena muntu ongazazi ukuthi ubani. Thwala lesiwasho lesi, uNdlela Ziyakhanya Indian Isiwasho. Uma uqeda kusebenzisa lesiwasho lesi, imali zakho ezibophekile, ezivalekile ziyovuleka. Izinto zakho ezivalekile ezivalwa abathakathi nemilingo ziyovuleka. Izinto zakho enqonywe zavalwa abathakathi nezangoma ezimbi ezimnyama ezinenhliziyo embi njengalokho kwase next door yakini kuyovuleka. Le mithi le njengoba ubhuti wakho esile wavala into zakho efuna ukuthi ngisitende sika ma wakho, thwala isiwasho lesi ugeze ngaso. Uma uza ukuthi ebusuka ulali kahle uyasaba ngathi la ekhaya kuvalekile izinto, qhela ngalesiwasho lesi. 500 kuyimanje ispecial. 500 kuyimanje. Ngifonele 0763248763. uNdlela Ziyakhanya Power Isiwasho. Into zakho ziyokhanya, ziyolunga, ziyovuleka. Ngisazobuyela kakhulu kule topic le yokuthwalisa abantu mahala ukuthi ku wrong ngani. Ungavumi into zika mahala. Uyogqina usulalwa yinyanga nabantu. And uma inyanga ikulala, there is something wrong enzakalayo. Mkhulu ukhuluma ngani? Follow my next videos. You will hear more about that. Siyabonga.
Amen. Sanibonani, dumelang, abusheni and hello. Lo obulisayo umprofeti inyanga yompedi umkhuloti ngisegoli eJohannesburg. CBD ngaphakathi 131 Marshall Street, Sheriff House. Yilagwa nasikhonza khona each and every Sunday la ekhaya. Sikhonza each and every Sunday mntakababa ngiyakumema for inkonzo enkulu ye all night service. Our all night service izophathwa nge-10 zika September, just second week on Saturday. Kuzabe kuyinkonzo enkulu, inkonzo yokukhulekela abantu, inkonzo yokuvula into zabantu. On Saturday nge-10 zika September, rightly sizabe sisonke la ekhaya sizokhonza, sizoqela uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ukuthi avule into zethu. Ngiyaqela ukuthi ubhuke kuze nawe ukwazi ukuthi ube khona la enkonzweni. Ngibiza wena muntu othi unenkinga zeimali, ngibiza wena muntu othi into zakho zivalekile, ngibiza wena muntu othi akunakhanya phezulu kwempilo yakho, ngibiza wena muntu othi konke kwakho nje kumnyama, ngibiza wena muntu othi ekhaya nilala ebusuku, ngibiza wena muntu ogulayo, ngibiza wena muntu othi ingqondo yakho ayiunderstand kuzakala ini, ngibiza wena muntu one depression, ngibiza wena muntu ongazazi ukuthi namhlanje kanti kwakhala nyonyini ngawe, ngibiza wena muntu othi mina mkhulu imali zasekhaya zivalekile. Mntakababa ngikhuluma nawe ngutshela ukuthi woza kumprofeti wakwantu. It's a day of prophecy and life. It's a day of ministering the power of God. It's the day of ministering the power of ancestors and the power of angels. Sidinga ukuthi uze la enkonzweni. Ngelanga lakhona sonke sizabe sifake i-black and red. Black and red siyakhonza la ekhaya, sizosebenza, sizobiza umdali wezulu nomhlaba, sizobiza uNkulunkulu wethu, sizobiza uNkulunkulu onamandla onke. Ngiyakumema, woza nefamily yakho, woza nabantu bakho, woza kule ministering service enamandla. On that Saturday akukhohlwa utshwala, akukhohlwa uyala ngaphandle, uzokhonza nathi. Njengoba ubona umkhuloti meza la kunemali ekhona phansi, abantu abakade bezile bezobonga umsebenzi kamkhuloti. Abantu le mali lehleli phezulu kwesibingelelo ngenxa ukuthi bayibonga umsebenzi wethonga lala ekhaya. Manje ngiyabonga useza, biza abanye uze nabanye uzokwazi ukubona impumelelo nomhlola kaNkulunkulu wenzeka phezulu kwempilo yakho. Wena udinga umsebenzi, woza. Wena udinga ukulotsholwa, woza. Wena uphunyukela yisisu, woza. Busuku bonke sokhonza nawe. Zulu. Amen.